Ngibingelele ngamukele kwi-Reactive 1 igama lami Nelo. Namhlanje ngizoqedela istory lapho khona usisi owangena ngekhekhe kwamasipala uzotshela isoka lakhe namhlanje ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Nginabo sebekhona namhlanje bonke ngisababekile endaweni thizeni ngizole ngiya kubona nga1 bese ngisiya banabo ke sekuphelele ngoba istory kufanele sisizwe sonke. I'm hoping everything izohamba kahle ke. Ngibabonela ama comment abantu bethi hey lolu daba lolu akufanele ngabe uyatshelwa ubaba wekhaya lana uzomluza warawara ngeke aphinda amthembe. Ama comment eni bemahle kakhulu beakha. Sabonga kakhulu bafethu ngaphandle komusha isikhathi ake ngihambe ke ngiyohlangana nobhuti esimuzwe ukuthi yena nesithandwa sakhe bahleli kanjani uthandweni. Njengamanje ke ngiyahamba ke ngiyohlangana nobhuti ozosichazela ngesithandwa sakhe esimbizile namhlanje la. Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila nami. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje. Sibonge nje ukuthi uma ngabe sikubhalela noma sikufonela enkundleni zokuxhumana ukwazi ukuthi cha usiphendule ungasazi ukuze la kahle kahle sibhalelwe umuntu wakho isithandwa sakho sinento sifuna ukuyikhuluma nawe. Mhlawumbe ke wena nje sisakhuluma nawe isithandwa sakho siwumuntu onjani nje kuwena? Mfethu ngingasho ukuthi sabantu aba-right thina since siqala into yethu sagcina sesistrowa ke njengokuthini phela kumele ukhule nawe ube indoda yomuzi yabo. Sayiqhubha impilo kuyikona ukuthi amatoho kumina alikho itoho nje engasho ukuthi elistable engeke ngalibamba since sishadile nomama. Umama ngasho ukuthi uyena obalance isimo ekhaya ukuthi kungaze kubonakala ukuthi hayi kuloya muzi akudliwa. Ngamchaza as umuntu onothando yabo izinto ekanjalo umuntu onempatho akaze wangikhombisa elinye side ukuthini ngize ngimdoubt ekutheni naye akuyena umuntu ekumele ngabe ngashada naye lo. Cha asisuhle kancane size ngala. Ngithanda mina ukuthi wena as umuntu wesilisa uyakurecognize ukuthi umuntu wakho wesifazane uyakusupport ekhaya uyakhuluma futhi nangokuthi umsebenzi ubungazi uthole okuyinto ke le abantu abesilisa abaningi ababa ne challenge kuyona ukuthi mina nje usisilisa ngikhuliswe ngokuthi ezindoda kumele ngiprovide ekhaya. Wena as njengamanje ukuthi awukwazi ukuprovide akwazi uzenyeze umuntu wesilisa. Ngingasho ukuthi kube khona lokho ukuthi phela ngoba uyindoda ekhaya ukuze ube indoda ekhaya kumele wenze izinto ngokuyindlela ukuthi okay umama abe safe ekhaya usebenze umondle nayo ngayo yonke indlela ongakwazi ukwenza lokho. Ungasebenzi kwami ngingasho ukuthi mina ngokwami kodwa angaze ngakubona kumama lokho engikushoyo. Ngiye ngicabanga ukuthi mhlambe angimenelisi mhlambe ngayo yonke indlela mhlambe ekumele ngabe ngenza ngayo yayibo lonto. Okay. Mhlambe ke bhuti wami namhlanje nginenkinga ye-light la asize ngala. Inkinga le camera lena iyazenza yona so ngifuna abantu basibone kahle. Okay. Awuthi sekusivela kahle. Mhlambe wena namhlanje ucabanga nje uyicabangela usuke ekhaya ucabanga ukuthi ukubizeleni. Ngokwami mhlambe khona isurprise angiphathele yona or mhlambe khona mhlambe umsebenzi angizamele wona angeke ngazi yabo njengoba ngikutshela ukuthi ekhaya si right mina nomama isimo sami nje kuphela ngasho ukuthi siyabheda so ayikho into engabe embi ngilindele kuyena. Okay. Ubhuti uyasho ukuthi yena nomama ba right. Ngicela njengamanje mina ngizohamba ngiye kuyena umama la ngimfihle khona. Ukhona vele namhlanje so uzombona njengamanje ngizoya komlanda njengamanje ngizophuma nje ngithi kubaleka ungabe khona kwicamera bese ngiyayivala le video ngiya kuyena umama ngizobuya kena manje ngicela nje ungilindele la manje ngihambe ngiyombona umama ngicanga ukuthi konke kuzoba kuhle konke kuzohamba kahle sizwe le surprise le yakuphathele yona. But naye kumele nami ngizwe ukuthi ngizeleni la cause mhlawumbe into esimple ukuthi ubengangitshela endlini kodwa for a fact ukuthi sila mhlawumbe kukhulu yayibo lonto leyo ufuna uzoveza uthando ubone umhlaba wonke yayibo lonto leyo ziyenzeka phela izinto ekanjalo. Nami ngiyafisa abafethu ukuthi ngibizwe kwi-show ngizotshelwa something. Ubhuti ke namanje sengiyahamba ngiyakobona
umama la ngimfihle khona. Sabuya nje manje hlala nje kanjalo. Sengiya kumama ke manje uyosichazela kahle kahle ukuthi umbizeleni ubhuti noma ke sazi ukuthi umbizeleni but ngiyafusa ukwazi ukuthi yena ngabe nalomfutho lo ayinawo ngaphambilini ukuthi ufuna ukumtshela ngabe isibindi ayinaso ngalesa sikhathi sisakhona yini manje. Siswami angikubingelele ngiphinde ngikwamukele ku Real TV1 Stories. Yebo sawubona futhi njani? No siyaphila kakhulu wena right? Angazi kodwa nje kona ngiyaphila. Kodwa angazi noma ngi-right noma ngi-wrong kodwa nje ngoba ngivukile chaza ukuthi ngiyaphila. Okay. Engifuna ukuthola la. Sayenza ivideo nawe ukuthi wangena kanjani emasipala. Ngizosho nje ukuthi cha wangena ngale ikhekhe emasipala. Wasichazela ukuthi kwenzakalani, waqala ethi ubhuti lo wamasipala ngizokwenza kawodwa, wagcina sefuna ukwenza njalo. Sathi mesicela la kushow ukuthi sicela nawe wafunda ama comment evideo khona nawe uzokwazi ukuthola ama ideas from abantu ke babhalile kuma comment section basho ukuthi bafila kanjani ngevideo yakho going forward, bafisa kube kanjani bona, bekunika ama advice. Ngabe ngokwakho ama comment wabanalo ithuba lokuthi wafunda? Ngawafunda noma ngingaphelelisanga kuwona wonke but nje ngawafunda amaningi nje ngangwezwa engahambisani nokuthi ngigcine ngimtshelela ubhuti welke ngezathu ezihlukene abantu ababeyibona, kodwa ke mina nenhliziyo nonembeza ngimisela ukuqhubeka. Ize ngawezwa wona ama comment futhi kwaba comment ngiyabonga kodwa ngiyafisa ukuqhubeka. Noma ngeke ngize ngifunde exactly comment ngoba manje ngisho from ekhanda. Kunomuntu owabhala wathi amanye amaqiniso akona wonke efanele wakhulume. Omunye wathi yena ezomuntu wesilisa uyakunderstanda kodwa lento ozoyenza manje izokwenza ukuthi umuntu wakhe angaphinde akuthembe, amathuba okuhlukana maningi kakhulu. Umuzwa ama comment njengalawo ufikani kuwena? Nami kuyangifikela lokho kodwa for unembeza wami ukuthi ube clean, ngicabanga ukuthi kumele ngicabangele ama-side omabili. Ngingacabangeli iside lokuthi ngisave relationship or ngisave umshado still ngisave ngamanga. Ngiyambuka lo muntu every day but ngimbuka ngamanga. So mhlambe nami nonembeza wami ukuze sikhululeke ikona lokho. Uma kuphela kuba ukuthi at least akuphele ngeqiniso, hayi ngamanga ukuthi ngiqhubeke ngiphinde ngiqamba amanga ngihlale phezu kwamanga, cha angiboni kanjalo. Deep down wena awufuni ukumluza? Angifuni ukumluza kodwa iqiniso ngiyafuna alazi ukuthi uzolithatha kanjani njengamanje angazi, ngilindele noma yini. Okay, njengamanje ngicela nje singapholisi maseko sihambe sekuyena because ukhona la sengikhulumile naye already. Akazi ukuthi umletheleni, ucabanga ama surprises. Akese nje sambe siyokhuluma nobhuti kesimuzwe ke sebebabili ukuthi lo daba lo luzophela kanjani, kodwa nginethemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Ama fingers ama crossed. Angifusi kube khona abazokhamba bekhala. If kube khala akubakhale kodwa bakwazi ukuthi izinto zabo zibe right. Akesambeke sekubhuti nyamanje. Sifikile leso sikhathi njengamanje sesiyobabona. Usisi ke usekhona nobhuti usekhona. Ake sizwe kudaba ukuthi ke usisi ngabe umbizeleni umkhwenyana wakhe. Sisiqala ngawo sizami ngishaya ngo ladies first. Phela mina ngumuntu oma romantic. Siswami uyajabula ukubona umuntu wakho kodwa uvaza uhlala naye. Kodwa ke nangu usekhona la. Yebo ngiyajabula noma ngathiwa ngimbona ngaka kodwa ngiyajabula. So noma ngabe ukubona kangakhi uthi uyajabula ukubona. Wena uyajabula ukumbona? Ngakule mfethu. Angisiboni isidingo songajabula ukumbona umngane. Okay, mhlambe if ngingabuza nje simngakhi iminyaka ni najola siye indaba yokushada nje uqala kona ukujola nje.
Mfethu siphushile isikhathi eside nomama yabo lonto. Because angeke mfethu uvele uthi uzoshada umuntu mhlambe mhlambe unyaka noma u2 years injola yabo lonto le kumina kusawumdlalo loyo. Yabo okusho ukuthi ngisho ukuthi isikhathi esiphushile isona esangithembisa ukuthi uyena umuntu engamthatha lo ngiphile nami ngibona nama responsibilities akwazi ukwadlala sisawu boyfriend and girlfriend yabo lonto. Yeah. Seniphushe kakhulu nibe nama challenges. I'm sure once najola over 6 months asose khona ama challenges ku relationship but nila manje nize nafakana iring natshela umhlaba wonke ukuthi nina niyohlukanisa ukufa. Yeah, ama challenges ke wona ke ngengidlale ngawe. Abe khona nje asakhona namanje. Well, ke different challenges. Okay. Usisi ubhuti ungitshelile la ukuthi bungekho wena sihlebela sixoxela njengama arts uthi cha wena ekhaya umuntu osupporta kakhulu financially njengoba kuwena osebenzayo ekhaya mhlambe ezomuntu osifazane ukuthi ube kwiposition yokuthi wena kube wena oyibreadwinner ekhaya yena angakwazi ukuthi akusupporte noma before nisathandana yes wawuyena umuntu oyesebenza so uyakwazi uthi umuhle kangakanani mengabe ephethe imali mhlambe wena akukaze nikukwenze umbuke njengomuntu omncane since usuphethe imali wena. Phela siyazi abantu asifazana bayithanda imali yabona into le. Yeah, kona ke phela siyazela yona la emhlabeni angeke ngisho ukuthi kuyangenza lokho mina mhlawumbe ngoba sishadile nokuthi sidlule ngqinambeni eziningi especially imali ingekho so njengamanje okungihluphayo ngicabanga ukuthi kudlula imali. Okay, futhi uthando lusafana wena unemali noma kanayo yena uthando usafana. Yebo. Okay, ngaphandle ngomosha isikhathi ke ubhuti akazi waye umlethe lana sesazama ukuqagela naye ethi mhlambe uzomsurprise ngasamtingi ngicabanga ukuthi naye uyafusa ukwazi ukuthi why umlethe la namhlanje. Okay. Ngizoqala ngoba mina engimlethile. Sanda sami sazi ngiyakuthanda. Owangathi awunasiqiniseko nje. Nginazo isiqiniseko ukuthi like sengizwa nendlela ivoice esishintsha ngayo mengabe usuthi isithando sami uyazi ukuthi ngiyakuthanda like content angazi ukuthi ngiexpecte injabulo or sadness but iza nayo. Okay. Yazi ukuthi sometimes ama mixed emotions avumelekile. So wena le ndlela uzizwa ngayo njengamanje those mixed emotions are ngoba wazi ukuthi uzohlangana nani kodwa kumina ke inhliziyweni yecala kubhlungu. Mama uqhubeka uchaze mama ngisalinde wona ukuthi siza ukuthi kahle kahle yini eziyasibeka la namhlanje mhlambe bese ngesikwazi ukuyikhuluma endlini uyayibona lonto leyo siza ukuthi mhlambe kuhle noma kubi ukuthi mhlambe kuhle kuyajabulisa sijabule sonke ukuthi kubi sobona ukuthi kuyalunga kuzolunga. Okay isando sami akuyona yonke into embi noma imnandi esizokwazi ukuthi mina nawe sihlezi kwazi ukudiscussela endlini or sikwazi ukuxazulula endlini. Sometimes umuntu wesithathu noma imbono yabantu abathi kubaba nengana iyadingeka especially kulolu daba nje ngizizwa ngingedwa liyangisinda and stuff so I do feel ngiyadinga ukuthi kube nomunye umuntu or kube nabanye abantu because mangabe sisobabili endlini mangabe ngizolukhuluma lolu daba oqala kulona daba olula okokuqala lo nzima and lizogcina selisifaka inkingeni kangokuba mhlambe yabo ngaze kuthatheke inqumo kade zingeze zithatheke kuba besinomunye umuntu. So that is why ngikubizelela because isidingo sokuthi mina nawe sikhulumele endlini angisibonanga but ngiyaxolisa ngalokho. Okay, I'm sure njengamanje ubhuti mhlawumbe uzongifazela you are very confused. Ngoba ubuzwala ngathi usisi into ezoyisho la serious. Yeah, nangendlela
ngathini imood esishintshe ngayo netone yakhe esishintshe ngayo ngisho ukuthi hayi mhlawumbe akujabulisa azanako because nange netone sehlisile yabona nawe uyambona ukuthi no akasekho right yabo sengilindele wona ukuze ukuthi kahle kahle yini lephethe umama kaBhlungu kangaka. Okay, mina engicela ke sisazi ukuthi lento azoyikhuluma ayikho yinhle. Ngicela umnikeze ithuba umuzwe yeah siswami ngicela nje straight to the point ubhuti because nayo ngicabanga se worried manje namsho nawe uyambona. Yeah, ngiyambona but engizocela ukuthi siqale sikwenze special wena ukuthi sehlisene imoya special lolu daba lolu. Siyawehlisa imoya. Ayikho inkinga lapho mama angisiboni isidingo sokuthi size sikhuphulelane umoya because ukuthi khona inkinga as a couple kumele siyilungisa ngithi leyo nkinga so angisiboni isidingo sokuthi size sinyuselane imoya and futhi worst of all phambi kwabantu ayibolonto. Yes. Okay, sengijabuliswa yiloko. Ngiyazi ukuthi akuzuba nzima futhi angiexpectile ukuthi kube lula kuwena. Ngiyazi ukuthi angeke kuze kube lula kunzima kodwa ngiyacela ukuthi ngikukhumbuze ukuthi uyakhumbula kambe ukuthi uyakhumbula ngosuku engakutshela ngalo ukuthi lapha emsebenzini kuwona dingeka isamba semali. Ya ngiyakhumbula washo ukuthi asibanga nayo leyo mali leyo sihlanganisa. Okay, wabona sengisebenza kwangaba khona mhlawumbe imibuzo ke wayibuzayo yona well ngiyacabanga mhlawumbe wayitshela ukuthi ku-interview kwahamba kahle. Yeah, because nami ngasho ukuthi like for those few moments ungitshela ukuthi hayi umsebenzi uthole like ngayibuza ukuthi kanjani because ubeshilo ukuthi kudingakala imali but ngathemba nanokuthini izinto ziyenzeka nanokuthini ukhulume ku-interview ube kusizi lakho yayibo so nga-assume ukuthi into kanjani. Okay ke my love unfortunately akubanga njalo. Akubanga nje ubucabanga noma akubanga ngendlela ekubukeka ngathi kade kuyiyona. Ngizoliqala lolu daba even though lunzima. Lapha yakwafuneka imali isamba semali engasigagula kuwena engeke ngikwazi ukusigagula njengamanje ngisiphinde. Imali eyonkulu kakhulu ukuthi ngithole leya position. Well, imali asitholanga mina nawe. Ngesimo ke sasekhaya sisazi yonke mina nawe sasingesikwazi futhi ukuyiboleka ngoba sasingazi noma umsebenzi ulegit yini. Kwamele ukuthi ngisacrifice. Mengabuthi kwamele usacrifice indlelani because imali into kwakumele sacrifice for lo msebenzi or i-interview uyipass so wa sacrifice andlelani ke wena. Kodwa phela ngithi uyabona ukuthi imibuzo kwakumele ungibuze yona ngalesa sikhathi leyana kodwa akusenanike ngoba sisila manje. Njengomama iziningi kakhulu idinge engeke ngiyibone ekhaya uthola ukuthi azigcineki ngenxa ukuthi bekungavuki umuntu nawe bowuvuka nje mangabe utholile mhlawumbe amatoho bizo omakhelwane so bekumele ukuthi ngikhanda uplan and I'm not proud ngoplan wami. Angikho proud. Njoba ngikubizelela ngikubizele kona lokuthi indlela engasacrifice ngayo wasn't really good and awuyideserve umuntu oright umuntu ohloniphanayo umshado wethu uyawuhlonipha ungiphethe kahle ngayo yonke indlela. Angifuni uzuyitshela mhlambe ngathatha lesi sinqumo ngoba nakho ngikuthatha kancane noma ungasebenzi no but ngangifuna siphile sikwazi ukuthi sibe nenqubekela phambili sikwazi ukuqhubeka sakhumuzi umuzi wethu ube umuzi njengayo yonke imizi kwazi kwaphoqa ukuthi ngigcine ngilalile nomqashi wami. Kanjani manje and iqala nini leyo nto leyo and siqhubeka isikhathi esinganani because uyabona uyangithusa because sesiside isikhathi usebenza mama and awukaze mhlambe wathi hey baba uthi ngihlale nawe phansi ngichazele ukuthi hayi emsebenzini naso isimo engibhekene naso so mhlambe mina imibuzo engingaba nayo ekhanda lami iningi njengendoda ukuthi mhlambe
umama ube-enjoya naye lento lena yebo lona. So ngicela ungichazela kabanzi ukuthi kahle kahle yini eyenzakalayo. Ngiyakuzwa ukuthi uthi sinesikhathi esingakanani yenzeka lento lena and ama-values omshado wethu buwabekaphi ngalesikhathi kwenzeka lento because ngikhona uyazi ukuthi mina ngifela kuwena nawe kumele ufele kumina njengabantu abashadile. Okay. I'm afraid isiyenzeke ever since ngaqala ukusebenza. Itebilibili iqhubeka nje yenzeka. Umqashi wami kwangeyona into esasivumelene ngayo le. Umqashi wami wakhuluma ukuthi kuzoba into eya once off engizoyenza kanye. Welike kwaba into esilibele eqhubekezela. Noma kade nginako ukucabanga noma ukucabangela kodwa ekugcineni bengeke ngibone ngazi ukuthi izandla zami ziboshiwe. Ayikho into engizoyenza, ayikho into engizokwazi ukuthi ngisho ngoba manje angazi ayikho lula namanje, ayikho lula namanje ngiyayisho ngoba ngiyabona ukuthi unembeza wami kunzima ukuphila kanjena, kunzima kodwa into ebilebele iqhubeka. Kunanana lesi sikhathi la abekuvalwa khona unyaka emsebenzini kwenziwa iphathi la ngabe sengikubiza khona ukuthi umuntu oyeza nophathina wakhe. So ngase ngikubiza ke nawe umyeni wami. Ngalolo suku lolo futhi kwenzeka. Angiqondile ukuthi uzenze ukuthi uzibone ngathi usilima kodwa ngizama ukukukhombisa ukuthi lo mliso bengicindezele kangakanani empilweni ever since ngaqala ukusebenza. Bengenayo indlela yokukutshela kodwa namhlanje ngiligwenyile ilitshe. Ngazocela ukuthi ngizindlale phambi kwakho ngiyicebe. Mamkhize, uyazi na ukuthi ngingakwenzela noma yini. Kusukela ekuqaleni ukube wangitshela wathi nayi i-offer ekhona ukuthi ngize ngiwuthole lo msebenzi. Wena ngokucabanga kwakho mina ngangeke mhlawumbe ngenze icebo lokuthi ngithola indlela ukuthi siwondle lo mndeni. Mangabe ubuka wena mina ikhonto engangahluleka ukuyenza njengendoda ushiya ukuthi akuhlangani. Lokho okuncane ke sasingeke siphile ngakho ngendlela wena obona ngayo. Sibalikhulu ngiyazi ukuthi kunzima kodwa ngiyacela njengoba kade ngicelile ekuqaleni ukuthi mhlambe ngiyazi ukuthi akukho mhlambe lula kodwa imoya sisuke ehlisa kancane. Impilo yethu thina ever since wena washiya wayeka emsebenzini ayikaze zibe lula. Nanoma athiwa bezizama noma bekukhona lokho okuncane kwazi ukubeka etafuleni kodwa if uzoqhathanisa namanje kuyafana nento ekade ingekho. Angiqondile ukweya amandla akho abe makhulu kakhulu kodwa uma uzoqhathanisa nesimo esiphilayo manje ekhaya uyabona ukuthi kuyafana nento ekade ingekho noma into ekade ingenzeki noma into ekade incane kakhulu. Okay. Bhuti wami ngiyabonga indlela ohandlisha ngayo le ndaba lena. Ngiyabona ukuthi udiniwe kodwa uyazama ukuzehlisa. Ngiphinde ngibonge ngokuthi ube ukhuluma iqiniso njengoba linjalo. Mhlambe ke my brother if ngingabuza, how do you feel ke usisi esekutshela ukuthi yena sonke lesi sikhathi lesi belala nendoda aphinda abuye eze ekhaya after umsebenzi and even noma wena usephathini walala nenye indoda ukhona wena ubhizi uphuza ama drinks enjoy wenza noma yini enziwayo ngalaso sikhathi leso? Uyamukela kanjani, ufila kanjani uma ngabuzwa le nkulumo le? Hayi mfethu yazi njengamanje like angifuni uqamba amanga ngizizwa ngiless of a man ukuthi umuntu umthembile ushadile naye ukuthi sesingahamba sendaweni yena afike enze like into ewukukhohlakala njengalena ngikhona. Phela kuyafana nokuthi ngikhona even though noma ngathi ise office noma ngathi uyikephi but ngipresent lapho. Kuyena kwangafika mhlawumbe ukuthi hey ngeke nduna namhlanje no ngihamba nomyeni wami mengenzeka ukuthi mhlawumbe angibheke sibanjwe kuyena kufika ngayini lokho ngalesikhathi ekwenza and kahle kahle ngisho ukuthi ngizizwa ngiless of a man angifuni uqamba amanga yangehlisa leyo nto isithunzi.
Okay, kodwa ke ngiyakuzwa lokho kushoyo. Njengoba sekubekela udaba ukuthi kahle kahle yena befana ukuthi ukhonjwe ngesibhamu, benganayo choice. Wathi mingabe ethola ioffer yemali nahluleka ukuthi nihlanganise. Wathi mase ethola yesex ukuthi balale naye lo muntu oyomqashi. Wacabanga ukuthi ekhaya kulalwa kanje, indlala ikanje. Wase wayithatha decision yokuthi akwenze, and considering lo baba lo wathi kuzokwenzeka kawodwa. So naye wathi angiriske kawodwa. Kanti akazi ukuthi impilo yakhe yonke okanye ukusebenza kwakhe konke izofanele ahleze yenza into le nalomlisa lo. Lomlisa bekufana ukuthi umkhomo ngesibhamu. If akakwenzi ufana ukuthi uyamdubula. So naye lento ade yenza bengayenzi ngoba nakhe efisa ukuyenza. Beyenza ngenxa situation njengoba nawo ubuchazile wathi uyena oprovide ekhaya. Yeah. So ngiyazi ukuthi nami as out ngeke ngize ngijabule into efana nale, but as esichaza isitori sakhe kuyavela ukuthi akuyona into abehlisa ukuyenza, and ngeke ngawachaza usisi wathi bese ngasakufuni ke emsebenzini lebele eshonale ngomsebenzi, kodwa wena umgugumezela ukuthi akaye emsebenzini ungazi wena ukuthi le nkinga abhekane nayo ile kanje. Yeah, phela mfethu angithi isizathu sokuthi ngikwenze lokho ukuthi ngiyazi ukuthi okay, if umama engayanga emsebenzini khona la kuzoleka khona ngeke kuze kubalance. So bekuphoqa ukuthi nami ngimpush, kodwa ngingazi ukuthi ngimphushela entweni ekanje. Okay. Siswami ngicabanga ukuthi usumtshelile into ade ufuna ukumtshela yona. Mhlambe if ngingabuza ke mina isizathu sokumtshela ukuthi azi ukuthi lento le iyenzeka emsebenzini wakho, noma umtshelele ukuthi azi ukuthi iyenzeka and uyafuna ukuyeka umsebenzi ukuze usave umshado wenu, ukuze iyeke lento le. I understand naye uma ufika kuyena uthi cha ngiyawuyeka umsebenzi. I understand ukuthi hayi ngoba nakho ungrateful, hayi ngoba nakho selfish, ingenxa yezathu ekanje ezokwenza ukuthi ugcine usuphoqeka ukuthi uyeke umsebenzi. Hey, as Butave kunzima because shuthi emshadweni nje noma emjolweni noma nje kuphi la kuthandana khona kuzohlale kunzima, especially mangabe kunenkinga zemali, ngoba ayikho indlela engazamanga ngayo kumkhombisa umyeni wami ukuthi cha ngempela kona lo msebenzi angisawufuni, kodwa bekunzima ukuthi ngimtshele yabo because bekumele ngibeke izathu. Lezi zathu bengengikwazi ukusibeka endlini sisobabili because bengimsaba ukuthi angahlampa aphenduke ibhubese angibulale or enzeni yabo, because namanje le ndlela ayithatha ngayo lento noma ediniwe ngiyambona ukuthi udiniwe lokwangampela, kodwa nje mhlawumbe indlela ekade ngeke ngikwazi ukuyihandlisha mina ukuba besisobabili endlini. So njengoba kade ngize ngathatha isinqumo sokutshela nje namhlanje ingoba vele kade ngidla lento, kade from day 1 ngiyoqala emsebenzini into nje vele beyiqhubeka and kade ayingidla. Bekunzima ukuthi ngifike ekhaya ngibuke wena because bese ngiyithatha njengomuntu ushuthi oyisigqila socansi, because ekhaya I feel like kuyangiphoqa ngoba umyeni wami. Emsebenzini futhi ngifeel like kuyangiphoqa ngoba into engayivuma, kodwa futhi angivumanga ukuthi kube everyday, ngavuma once off, of which manje sengiphoqa umsebenzi ukuthi ngigcine umsebenzi wami ngendlela engavunyelwananga ngayo. So bengakutshelela ukuthi uzizwe mhlambe ungeyona indoda noma mhlambe umncane noma useless, no, bengakutsheleli lokho. Bengifuna wazi isimo esiphila engiphila mina ngaphansi kwaso ukuthi sinzima kangakanani, because noma ngingazama ukufake noma ukufihla kodwa ekugcineni akulokhuza akudlula ukuthi nene shuthi mina ngisigqila socansi, because emsebenzini ngenza lo msebenzi engikwenza endlini engikwenza nawe futhi. So inhloso yami ukuthi ngikutshele bekuthi wazi ukuthi ngiphila phansi kobunzima obunjani, ngiphila phansi kobugqila obunjani, mhlawumbe ke lapho nalapho sibonisane, ngoba in fact umsebenzi loya ngiyakutshela ke namhlanje angisawufuni, angisawu-enjoy, angikaze ngawu-enjoy. Ngi-enjoy izinto ngi-enjoyiswa ngamabomu ngendluzula, izinto ezisemaceleni engakaze nazo ngiyi-enjoy.
Okay. Silibeke idaba lakhe wena uthi nokuphawula. Hey, kunzima mfethu. Cause umama akasakuthanda ukusebenza, angisebenzi. Even though umama mfethu ngingakwazi mina ukumsupport. Umama usejwayele lifestyle right. Through umsebenzi wakhe lo mina nami engasho njengamanje ukuthi angisawufuni ngoba sengiyazi ukuthi umama esebenza nje kwenzakalani. Uyayibona lona. Angazi mfethu i-decision mina engingayithatha mhlawumbe ukuthi ngingamtshela umama ukuthi akawuyeke umsebenzi. Kodwa kuyekeni umsebenzi mina how will I provide for umama? Angisebenzi, uyasebenza. Indlela asebenza ngayo akayithandi. Mina iyanginyanyisa indlela asebenza ngayo because sishadile I expect ukuthi ngibe ngedwa kuyena. Angi-expect ukuthi kube khona indoda engishare nayo. Uyayibona lona. So kahle kahle into edingijulelwa lena ukuthi imaphi ama steps esiwathathayo emva kwalana ukwenzakalani actually. Yabo. Okay. Yeah. Okay. Into engiyitholayo ukuthi umama usamthanda kanti naye umama usakuthanda. Angeke i-end up lento le kukhona ohlukana nomunye. Iyona ke part engijabulisa kakhulu. Ebe nginokuba worried ngayo ngoba abanye abantu once walala nomunye umuntu uke afila ngazi ukuthi kahle kahle wena usumuntu o-wrong akasakufuni. But ngiyalibona uthando loluqinile and nezathu ayichazayo ziya understandeka. It's not like into kade ehlosile ukuthi ufuna yena ukuthi akujolele. Look, angiyena umuntu oma-advisor enzaba zamathando. Kodwa ngicabanga ukuthi sizozama ukunhlanganisa nabantu aba-professional. Mina ngo2 cent wami ngokwicabanga lento le. Awusebenzi naye uzongasebenzi njoba naye asho umsebenzi awufuni futhi uyavumelana nokuthi nawe uthi awuyeke umsebenzi. Usually bazokufakaza abantu abaziyo umuntu meyeke umsebenzi uyakwazi kube khona imali ayitholayo lezi khona le mali ayiphumayo umoye kumsebenzi. Ngiyacabanga ukuthi if angawuyeka umsebenzi ziphumele lezo imali lezo noma zingeke zibe ningi kakhulu ngoba isikhathi sokusebenza kwakhe sincane. Ningakwazi ukuqala something. Yeah, singazama ukuphila kodwa phela singadepend ekuthenini yena umama yini afuna ukuyenza ngale mali because mina yes imali yakhe mina ngiyindoda yakhe angikwazi ukuthi ngingamkhomba ekuthenini mama enza lokho kuba kuyena ukuthi kahle kahle wenzani mengabe ehlala phansi ngayo leyo mali ukuthi uyakucabanga ukuthi ahlale phansi. Okay. Siswami ithini yakhe nje sisovala ubhuti uyakubeka nje kusoba thina akasafuni ukwenza umsebenzi lo ngoba uyamnyanyisa kahle kahle. Ngiyabonga bhuti. Sengibonga wena ukuthi sixazululele le ndaba otherwise binzima for mina. Nokucabanga ke but ke namanje ayikhulula because lo muntu ngisazohamba naye endleleni ngisazohlala naye endleleni but nje ukuthi at least useyazi usenayo clarity yayo yonke lento. Sengibonga wena ukuthi uxazulule. Ngingawuyeka umsebenzi kodwa nami yangiwarisha le ukuthi kuzoma kanjani. Ngiyawarisheka ukuthi sizomisa kanjani mhlawumbe ke kodwa ke ngoba naku sikwazile ukuxazulula lenkinga engaka Sizokwazi uyixoxa later ukuthi nenza kanjani. I'm sure ukuthi ngeke sihlule ukuthi iway forward ithini since sesikwazile ukuthi sidlule kule sigaxa singaka sendaba. Okay, wena uza la ubunayo expectation yakhe ekhanda lakho ukuthi mhlambe angarecta kanje mhlambe ngenzeka kanje lokho kade ukucabanga ngabe kubile ikona nokwenza kanye namhlanje. Engicabanga ukuthi bengikulindele bekuzokwenzeka uma ngabe mhlambe kade ngimtshele endlini sisobabili ngoba namanje noma ngimbona i-reaction yakhe kodwa sengibonga nokuthi siphambi kwabantu khona nawe futhi ke sengiyazi nginethemba futhi ngeke uze kusenzeka lutho ngoba ngiyamazi ukuthi uma ngabe udinwa leso sikhathi abese ke kuyadlula yabo. So
okade okwenzekile noma kwenzayo njengamanje ebengikulindele. In fact bengi-expecte more, kodwa ngibonga ukuthi naye uyazama ukungi-understanda noma engeke azangi-understande ngendlela mina engilindele ngayo, kodwa nje ukungilalela nokukwazi ukuthi abe nezwi ikona okungijabulisayo, ngoba ukuba uvele wadinwa washona le wahamba nako lokho bekuzongihlukumeza futhi. Okay, into engiyithola la namhlanje babukeli ukuthi uthando lukhona under all ama circumstances. Uma umuntu umthanda uyakwazi ukumlalela, uyakwazi ukumbekezelela. But wami ngiyazi ukuthi unayo ilicense. Thina sekukhona abantu engikhulumile nabo abane imoto, so ngisho nje ukuthi namhlanje ngisengiyakutshela nje officially ukuthi umsebenzi uzowuthola. Khona abantu engibaziyo because le daba lo sekade liqalile, nami ngenze sure ukuthi at least ngingafiki kuwena ngingaphethe lutho, uthi uzindawo nje ebese futhi ungazi ukuthi uzo end up kanjani. If eye kumsebenzi njoba naye ufuna ukuyeka nawe futhi ufuna ukuthi awuyeke bese wena uthi umisa kanjani. So umsebenzi sikutholelile, ukhona umuntu ozokuqasha understand isimo sakho, naye okwaba kwisituation ecishe ifana neyakho noma ke yena wayefetsheliwe nje. Owakho ku different ngoba akubanga ukuthi usisi befuna ukuyenza into, kuba i-circumstance. So ngasho ukuthi nje from namhlanje losingakhi losibili next week uzobuya uqala ukusebenza. Engakusho ukuthi hayi ngiyabonga bhuti wami, kodwa futhi engaphinde futhi ngikusho kumngami ukuthi mamkhizi sathatha ifungo ukuthi thina konke esikwenzayo kophelela kuthina. Ngiyacela ukuthi nangelinye ilanga ukwazi ukuthi ungithembe ukuthi ngingakhuluma noma yini nomyeni wami, and uqalile ngokuthi uzama ukungehlisa okuyikona ungehlisile ukuthi ulaka lingaze livuke ngisho nalokho mama ubungakwenza endlini. Uthando lwethu ngingasho ukuthi ngiyalivaluisha to the point ukuthi yonke into ngingazama ukwenzela ngendlela eright njoba ngingakaze ngazama ukunikeza izinkinga, yebo lona. So nawe ngicela ukuthi ube nesibindi sokuthi ukwazi ukuthi mengabe ehlele endlini usho ukuthi hayi baba kwenzeka u1 kwenzeka u2. Iyonto engayifisa ukuthi in future i-relationship uthando lwethu libe kanjalo. Mama sesivala nje, ungathini kubaba? Baba sizosebenza manje. Umyeni wakho sizoba nomsebenzi manje. Bhuti ngathanda ukubonga kakhulu Nkosi yami nakuwena ukuthi wangikhulula eqileni kade ngiphila phansi kwabo, bese angazi ngabonga kanjani, angazi ngoba nawe ngakwelakhe iside usungikhululile. Bese ngibonga umyeni wami ngiyabonga wazongenzela izinto zabalula nasenhlizweni yami, ngizizwa ngazi ukuthi imithwalo isukile, angazi ngempela. Kuningi fanele ngabe ngiyakusho kodwa nje amagama ayaphela lokwangampela. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga. Okay, ngicela ukuthi ivideo siyivale la ngoba abantu bayakhala ngedatha, abanye abalikweletini Nkosi yami. Cha sabonga kakhulu. Njengamanje ngizobathatha osisi nobhuti engibakhiphe nje bayodla ibili boco as a couple. Ngiyazi after situation kanje ngathi nale inhliziyo zabo ngathola ukujabula. Sibonge nalabo abakwazi ukuthi balule isandla baqasha ubhuti sizosebenza njengamanje. Ngiyabonga nje kakhulu ngokuthi nibuke le video lena. Njengamanje ngiyayivala. Yeah bafethu okwenzakalile namhlanje bengakulindelanga, bengilindele mhlawumbe kuzokuliwa kuzoba njani, kodwa ngilibonile uthando lukhona. Ngizothi uthando lukho, cha uthando lukhona ngenza kwethu. Uma uthola umuntu okuthandayo, uma uthola umuntu odalele nawe, uma uthola ubambo lakho, izinto ziba kahle. Uyakwazi noma kunzima akwazi ukulalela. Ngiyathemba ukuthi ubhuti akafake nasekhaya angeke abe udlamlilo. Masefika ekhaya mhlawumbe benzela amakhamera ukuthi azehlisa kanti uyomnquma usisi lapha. So zama ukudawula nje ukuthi sixhumane nabo sikwazi ukuthi if kufanele ukuthola abantu ama-psychologists, abantu aba-professional bazobaluleka kahle, sizozama ukwenza lokho. Ngaba sikwenzi lokho ubanikho ngesupport yenu. Bafethu ngiyabonga kakhulu. Relative One Stories lena ake sinje next time.
Stay blessed.